Nama nomhlaba uyena kumakhosi uhlophelo siphinde sibingelele. Kunodaba la engifisa sidlule kulona olusheshayo noluphuthumayo. Iyona inyanga le. Uhlophe ushoba lezitha engaphansi kwesigodlo sengwemabalabala omkhulu ongizalayo. Anza kwethu sengizwe kaningi abantu bathi bahambile bayogeza izisu. Ngibonile futhi kuyi-status abantu begeza izisu bahamba bayogezela emfuleni. Ngibone kuneyingubo zeingane, amafruthi, utshwala nazo zonke lezo zinto. Kodwa njalo mawuhlola uyabuya lo mntwana, njalo mawuhlola lo mntwana uyabuya. Idlozi ke liyabeletha ubuhlakani. Okokuqala nje umgeza kanjani umntwana osaseswini? Ngaphela washonela eswini. Kodwa isibeletho sakho ungasigezanga. Ingakho noma uzala umntwana omunye kuthiwa kukhona owaphuma naye ingakho emcindezela akakwazi ukufunda esikoleni, akakwazi ukuphasa. Ujike lapho sigeza umntwana simgeze kuwena, singamgezi kumuntu kwabantwana bakho abakhona. Kwaphela isikhwele somuntu lo ophilayo noma owaphile emathongweni, ozulayo onganayo indawo yokuphumula. Sikhulumile kakhulu lento nabantu, kodwa ke ngiyabona ukuthi ake ngiphinde ngicacise ngidlule kuyona. Umntwana makavela fanele number 1 uqala utetiswe yena. Okwesibili mawuqeda ukutetiswa yena, utetiswa lokhu kukuhlambulula isibeletho. Okwesibili mawuqeda ukutetiswa yena umntwana ubusuyahamba uyomgeza. Ugeza ithunzi lakhe phezukwakho, phezukwabantwana bakho. Masisuka lapho ngoba lezi zinto izinto ekuyizona ezicindezela abantu nango 2026 uyafesa umsebenzi awuthola, abantwana baphasa esikoleni, usuwaphila ngeqolo Nkosi yami, izinto azihambi kahle noma unemali izinto azilungi. Impahla zabantwana ziyaduka, ngisho ezakhe impahla oyigqokayo ziyalahleka ungazazi ukuthi zikephi. Uzusola abantu ukuthi bayakuthakatha ngeimpahla kanti lutho, noma uyisole wena ukuthi ukhelesi kanti lutho. Emveni kwalokho ke usubuso uyamhlanganisa lo mntwana, usumhlanganisa manje angithi uqale wamhlambulula wamkhipha. Emva kuba umkhiphile wasuyamngcwaba, wathi uqeda ukumngcwaba wasumhlanganisa nedalo, ukuze lamathunzi ngelinye ilanga ufunda ukuthi ayathwebuleka and lamathunzi abantwana ayasetshenziswa hayi kancane. Ngisho abathakathi bayakwazi ukusebenzisela lamathunzi ukuthi bavale impilo yakho, bavale isimo sakho, bavale impilo yabantwana bakho. So inamba isakhona 067 062 6037. Sengikhethile nganza kwethu ukuthi lento yokulokhu siyafona siyahlola, cha uyazi nomntwana woza sikwenze iprocess eright. Mhlambulule lo mntwana, sikunikeze ilist, ufike siyenze lento. Ngiyatholakala eMaritzburg, ongifunayo siyaxhumana ngocingo 067 062 6037. Ikhona lapha ku screen. Sikhulume sibone ukuthi simisa kanjani le ndaba yakho, ngoba ngisho nabantu besilisa abanenkinga yabantwana uyamphupha umntwana kuyo lokho njalo uphupha yena nezingane ezingaqokile. Lo mntwana kusafanele angcwatshwe, ndabona bangcwatshwe labo bantu bahlanjululwe kuwena nawe indoda. Makusuka lapho ke mase siyamfaka ke edlozini. Abantu abaningi bafaka abantwana noma badlala abantu kwathi hayi hambe umfaka, wamfaka hey kwavele kwabheda. Sefileke ishoba lezitha. Sesifanele sikhuluma into eyiyona manje, ngoba lezi ingane zibuya zibe idlozi eliyisela eyitshontshayo kakhulu, thumba ingqondo zabantu, guge impahla, guge yonke into. Ngoba kukhona umntwana ofika la endlini esefika ngolaka. Asikhulumeni ke sibone ukuthi simisa kanjani. Egoli ngiyeza ngekudala. Asike sisebenzeni nganza kwethu. Abantu kufanele babuyelwe impilo. Spiritual connections is very important. Kodwa kuba nama blockages. Sesidila nalezi zinto eziminor ezenza ukuthi abantu bangaphumeleli nokuthi bangaqhumi. uNkulunkulu anibusise. Iyona inyanga le.